Ngena mkhulu TV, igama mkhulu nkhazimulo. Mama usho i-channel ngicela subscribe khona uzosithola ama-video esikhathi siwakhiqiza. Uyazi kwesinye isikhathi ukuthole ulwazi oluningi kodwa ungenayo understanding. Namhlanje khona into ngifuna ukuchazela yona. Ngase ngize ngaveza isandla sami ngichazele iminwe le. Umuno nomuno une-meaning la. Ngoba inkinga nje unenkinga unga-understand ukuthi izinto zakhiwe kanjani. Le minwe le imele the Son, it's actually the Father, the Son, the Holy Spirit. uNkulunkulu, indodana, umoya oyingcwele. Umzimba, igazi, umphefumulo. 3. The Holy Trinity, ngoba nawo u-3. Lo muno lo umele u-general overseer. Umele abanedlozi lomjodi, labanamabhaya orange. Mithi ukuba uzobona wena kwenze kube njalo. Masinje siwu-5 le mina, it means the hand of help. Ukubamba. That's why uJesu akhipha uPeter lapha emanzini. Masiza kwesi-6 number 6. Okay, nasi isithupha sami la enzansi siphi nasi. Lo 6 lo umele usuku umuntu akhiwa ngayo. The number of a man. That's why kukhona number 2, 6, 6, 6, u-666. U-666 uphumaphi? Ngosuku lesi-6 kwakhiwa mina nawe. La eBhayibhelini khona amabhuku awu-66. Ukuchaza uSathane uzonda iBhayibheli ngoba yilizwi laNkulunkulu, ngoba yiqiniso. Mase zonda nawe umuntu. The 666, the number of a beast, into ayizondayo. Mase kuba khona number 7, number of perfection. Kube khona u-8, ukuyisiqalo esisha, new beginning. Kube khona u-9, inamba emele i-pregnancy, emele ukukhulelwa. Njengoba ngikhulelwe 9 months. Okay. Mase khona u-10, izandla ezimbili suhlanganisa ukwamukela isipho noma isibusiso. Okay. Even amakhandlela mekubekela umuntu, inamba wabeka ngayo soyachaza something. Now, indaba ngibeke iBhayibheli la. Yonke into emhlabeni ngake ngayisho kwelinye iclass. iBhayibheli liyi-manual yempilo yakho. I-TV ine-remote ibe ne-manual. I-toaster yakho ine-manual. I-washing machine yakho ine-manual. I-manual yomuntu ophila emhlabeni nansi. Okay. Musu complain ukuthi libhalwe by iBhayibheli. Ngoba uma uthenga i-TV awulokhu complain ukuthi nebhalwe by manual. Inkinga ukuthi does it make sense in? Does it work in? Niyangizwa? Ngeke uzuye kude. Isithunywa sosala ngemuva. Ngeke uzuye kude. I-owner, umnini wale moyo nayo, ungaxhumene naye. Uyangizwa? Now, angeke ngithathe la. Kukhona indawo la khona uNkulunkulu ekhuluma khona noSathane. Athi usuhlalaphi? Yindaba uNkulunkulu enendaba nokuthi uSathane uhlalaphi. Ambuza athi ngithi usuhlalaphi? Wathi uSathane ngisuka la ngihlale la yonke indawo emhlabeni. Okwamdida uNkulunkulu lo ngoba wathi hawu, ngoba izingane zami ngangithe they must move to and fro the earth. Sihlale la nala, they must have dominion, fanele ziphathe emhlabeni. Wadumala manguSathane uthi hayi ngihlala la nala yonke indawo emhlabeni. Wena wazala elokishini, wakhulela elokishini, wagulela elokishini, usufuna ukufela elokishini. Ningane esiswini samawayo iyahlala 9 months. Emva kwenyanga ngesi-9 masithi ngiyangikhathele, ngiyaphuma. Ngiyangizwa? Yonke into emzimbeni wakhe iyanyakaza. Ngalibeka lokhu. Amehlo akhe anyakaza, igazi lakho liyanyakaza, umlomo wakhe, izandla zakhe, ikhanda, igazi, yonke into iyanyakaza.
Phela into enganyakazi ingqondo. Ngoba abantu abaningi you have fired your mind. Abantu abaningi you've made your mind redundant. Umqondo kumele umphefumulo stands for water, and water does not move, stinks. Ngibuyele emuva uthene yindaba usathana thene uNkulunkulu membuza usuhlala lapho. Wathi ngihlala la nala. I move to and fro the earth. Kwamdumaza uNkulunkulu ngoba athi hawu, ngoba iy'ngane zami ngathi azibe ne-dominion zihambe yonke indawo zihlale yonke indawo ezifuna ukuhlala kuyona. Kumdumazelani ngoba ubona thina singakwenzi lokho. Yingakho-ke idlozi mase lifika kuwena uxakeke ukuthi nendaba liziveze entabeni, liziveze emanzini, liziveze emfuleni, liziveze emgedeni, liziveze ehlathini. It's moving to and fro the earth. Ligcina umthetho ukuthi you must have dominion. Liyakukhombisa ukuthi suka la ukhona uhlangane nathi la nala. Akekho umuntu eBhayibhelini okwadi lingilosi ehlele ekamereni lakhe. Baye entabeni ejulile, baye emanzini ajulile, baye ehlathini. Ngiyangizwa. So musukudumala ukuthi indaba le moya enginayo ingikhombela kwenye indawo. Engifuna ukuthi nikwazi, imfihlo yaNkulunkulu is movement. Something has been blocking God's move in your life, but not God's movement. Angiphinde. Something's been blocking God's move empilweni yakho, but not God's movement. Into eblocker imove yedlozi kwimpilo yakho, not i-movement yalo, ukuthi usahlele endlini, usabuka u-YouTube. Ngithinta idlozi because uNkulunkulu nama-messengers esibabiza ngethuli. uNkulunkulu une-contracts nabazali bakho. Ngiyangizwa? Yes, thou shalt not worship ancestral spirits. Mathiwa I will not worship ancestral spirits does not mean ukuthi you will not respect umzali wakho and whatsoever it is ayidlulisela kuwena. Umuntu esimworshiphane simphakamisayo uNkulunkulu. Asiworship abantu abadala, siyabamukela. Why fanele uyamukele le moya yabantu abadala? Ngoba noJesu imbala eyingane yaNkulunkulu kufanele uye esontweni ukuthi I give my life over to Christ, nginikela impilo yami kuJesu, ngamukela uJesu empilweni yami. Yindaba fanele usho njalo. Because between 2 or 3 the truth shall be established. You have to countersign. Even though enamandla ukuthi angene uJesu enhlizweni yakho, ngangene ngenkani for uzumamukele. Even though idlozi ine-DNA yalo phakathi kuwena, kuzofanele enzeni ulamukele. There's to be an agreement, okay? And into eyinkingayo manje uthene mawungalamukeli idlozi lakho, ungayamukeli imasi ekhaya, anything that is against you, sekhona inkinga ke manje, is not for you. Whatsoever is against you is not for you. So that's why isikhathi esiningi noma yini against you, you normally run to the opposite direction. La uba khona inkinga. Angenza umzekelo mana ncane. Mangiphethe kanje ngalesandla and ufuna unginika something, khona ufuna unginika yona, ngibambe kanje, ngizoyamukela kanjani? That's why ithonga file feel tiphize yonke into qala khona uzokwazi ukwamukela. Liphuca imoto, liphuca umakoti, liphuca abangani, liphuca iy'ngane, liphuca yonke into ongayicabanga ukuthi ukwazi ukwamukela. You have to be remade from a foundation. Yes, in-nature mkhulu nkhazimulo inje, my own nature, but spiritually kwakufanele ngibe transfigured, ngiphendulwe, ngibe yilento ekade ngidela ukuthi ngibe yiyona. Shuko kufanele kusuke lona lokhu ungene lokhu. Angithi kwafanele kube njalo. Akuyona choice yami, but I had to get transfigured ukuthi ngikwazi ukuthi ngibe the original thing yokwazi ngisize isizwe. Lezi embatho ogqokile, le moya ohamba nawe izosebenza whether phezu kwempilo yakho
noma phezu kwempilo zabanye abantu. Ngobani? Nombani ohlangana emhlabeni ukuthatha to the next level. I-next level-ke manje iney'nkinga. It can either be up or down. Noma ohlangana naye will take it to the next level. It's either up or down. So masihlangana nedlozi and awukho transfigured, awuphenduliwe, awulungisele izinto zakho ulirecognize kahle noma lihlale kahle, it will either take you up or down. Mkhulu bangi-hijack imoto, mkhulu kwadibhika imizi yami, mkhulu ngiyathandaza muphi uJehova. No, uNkulunkulu asona isilimo. Uyazi ukuthi wakuzalelani kulo msamo akuzale kuwona, under the nation akuzale kuyona. Sukumelana nabantu abadala kuzongisiza lokho. When you are eating lawa magobongo menziwe kahle, your spirit changes, iyashintsha imoya yakho, you become transfigured. Okay, that's why khona eBhayibhelini lithiwa the mountain of transfiguration, meaning change. God loves change. Okay, uma uthenga something in the market, uthenga imali, you get change back. Uyangizwa? Ngiyazi lento iyangidida and vele kufanele ingidide ngoba noma ngakufika uJesu kwathiwa kuzofika inkosi, kwave kwafika umuntu ozalelwe esibayeni kwabadide. Makhosi amakhulu.